bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Sanibonani bafethu, ake ngibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili ngezwe mina umfeza ngithuthuka ngakhumalo bathi ilast bona amakhomenti mhlawumbe mangabe usemusha ngizophinda ngicela nje ukuthi uyasubscribe akhohle ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulunywa konke bafethu. Nazi uma isikhathi asimoshi isikhathi lapha sinithatha sinibeke odabeni okuyilona olihamba phambili. Namhlanje ngifisa sibheke lapha indaba ethinta igcwalisa spring picnic ehlelo lapha kaKhuzani kanjalo lapha nenkampani asebenza ngaphansi kwa-IGP lapha siyazi ukuthi esekukhulunywa kakhulu ngodaba olucishe lifana nalo lokubheka lapha udaba oluthinta lapha uMthandeni umfoko Manqele umshofu kanti kwaba nenkani umfoko kade uyaza lapha insizwa lephansi emtuba emdletsheni lapha udaba oluthinta lapha ukuqasheka kweGcwalisa. Sibonile ipromo ephumile lapha nabaculi abaphelele abazonandisa lapha kuyona igcwalisa ke lapha ukuthi negama likaMthandeni liqhubekile lavela lapha njengoba lalivelile engasekuqaleni lapha izolo ke ebekade bakube khona lapha indaba ekade kuhlelwa khona ke lapha izinto ezizobe zenzeka ukuthi kobe kwenzeka kanjani khona lapha izolo eJohannesburg umhlangano kade benawo lapha inkampani. So ke nje udaba oluthinta lapha igcwalisa luthi ugcwalisa elagcine lithi lona mangabe liqashwa labathumela ama-invoice lapha ukuthi liqashwa kuzodingeka u150,000 emangabe liyo performer ulive. Kanti-ke futhi emangabe lo mayima kuzofuneka backtrack mangabe lo shaya backtrack kuzoba u100,000 okumayima angeke lisakwazi ukuthi likudlalele lokho-ke babhala kanjalo impela ipost eyayiphume kwiGcwalisa lapha istatement esasiphumile ke lapha ukuthi yena useqashwa ngamalini. Kodwa nje okuthusa abantu abaningi impela nokwagcina abantu mhlawumbe ebangakacacelwa mhlawumbe ukuthi njengoba kwathi udaba lisekubahleli bemcimbi lapha ukuthi mhlawumbe uzoqhubeka yini nokuqasha iGcwalisa lapha phezulu kwalama price ukuthi anyukile lapha. Sazi ke noma kuqhubekile mhlawumbe kwenzeka iGcwalisa mhlawumbe liqashwe ngayo le mali njengoba mhlawumbe ekulindelekile ukuthi lodlala live lapha noma liqashwe ngayo 150,000 okanye mhlawumbe liqashwele ukuthi uyodlala backtrack lapha akasazi ke mhlawumbe wena ucabanga kanjani lo daba iGcwalisa liqashwe ngo150 noma kuxoxisanilwe ukuze mhlawumbe kugcine kuyiwe phambili lapha. Siyabona impela ukuthi iGcwalisa impela libhizi lapha liyayizama lento yoxolo lapha liyathanda ukuthi kube khona ukuthula noxolo mhlawumbe phakathi kwakhe nendlamlenze lapha kuKhuzani mfokampungose. Kodwa nje siyathemba ukuthi mhlawumbe wona umcimbi ozobabuyisa bendawonye mhlawumbe bagcine basendleleni kuzoba umcimbi ewokuqala lona abazodlala kuwo bashelana inkundla ngale mhlawumbe kwamathize okanye mhlawumbe kwamahiqihiqi. Mhlawumbe wona uthini kwakho ukuphawula igcwaba liqashwe ngo150,000 noma mhlawumbe kuxoxisaniwe mhlawumbe khona umuntu oseduze nendaba ecishe bekanjena hlala no comment section sikhuluma ngalolu daba. Ngaze ukuthi izona besihamba phambili kulesikhathi ngingakhohlwa ukusubscribe ukulike nokushare bese ngilandela kuFacebook @RadioGeza. Nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.